Okhulumayo nguSibongile. Lana sisagxile ku-trigonometry. Manje ngoba sesiyazi kabanzi nge-trigonometry, ake sizame ukuxazulula nansi inkinga. Masiqaleni. Sizobe senza i-navigation. Lana nginesikebhe ekumele sihambe siqale ku-A siye ku-B. Ngizosidweba la umugqa wami nangu-A wami, bese uyahamba u-A wami. Ngizodweba i-triangle ka-A ukuya ka-B ibe inkudlwanyana. Kwamele ngishiye indawo lapha engizobhala khona isibalo sethu la ku-A bese la na ku-B. Ibanga lale ndlela le ka-A ukuya ku-B u-10 kilometer. Sombhala le ndoda mhlawumbe akazi kahle nge-navigation. Manje sizobheka ukuthi ihambe ngayiphi ingxenye. Mhlawumbe amanzi ahambe ngale ndlela ngebanga elisheshayo. Uhambe ibanga elingu-5 kilometer bese endleleni waqaphela ukuthi akasahambi ngendlela okuyiyona. Angimazi ubone kanjani ukuthi sekalahlekile, kodwa-ke kukhona abakusebenzisayo labo bantu bezikebhe. Uma ebuka kungu-15 degrees nendlela ebekumele ayithathe. Manje kuloku engithe ngakudweba le phezulu la ibanga elihlukene la khona lahleke khona njengoba ngishilo u-15 degrees sizombhala la ngaphakathi u-15 degrees wethu. Nanso-ke 15 degrees. La sizodweba futhi la ngaphezulu. Uselana ithi ngidwebe isikebhe sethu nizokwazi ukubona kahle. Nasi isikebhe sethu uselana ku-5 kilometers. Le ngimbhalile isikebhe sethu la khona. Manje kwamele athole ukuthi ingakanani indlela ekumele ayihambe. Lana kulapho i-trigonometry ingena khona. Manje kumele sithole ibanga elisele ukuthi aye ku-B. Lana siyazi ukuthi sino-10 kilometer kanye no-5 kilometer la sizodweba i-right angle. Naye sesidwebile. Manje sizofuna ukwazi leli banga eliphansi kule ngxenye le. La sizoqala ngo-SOHCAHTOA njengoba sihlale siyenza uma sizohlanganisa noma senze isibalo lesi sama-angle. Sisebenzisa u-SOHCAHTOA. Lana into engizoyifuna ile ngxenye. Naku uma ngifuna le ngxenye sine-angle yethu la. Nakule ngxenye sine-angle. Kodwa le ngxenye le yethu sokunxele yona seyiphelele. Ngithemba ukuthi niyayibona. Kodwa manje into esizoyifuna ile ngxenye le ephezulu esele. Le ekumele ukuthi sibale sibone ukuthi uselele ngama-kilometer angakanani njengoba lahlekile ukuthi afike ku-B. Njengoba ngishilo sizosebenzisa u-SOHCAHTOA. La ngoba sifuna okungaphansi kuzoba ngu-cos. La ngizothatha u-cos
la ku-SOHCAHTOA. La sizoba no-cos ka-15 degrees. Zombhala cos la ka-15 degrees. Bese ngiyachubeka u-cos lo ka-15 degrees is equals to lo x ungaphansi kuka-5. La sifuna lokhu phezulu. Sizochubeka sithi x is equals to 5 cos 15 degrees. Masizameni ukuxazulula. Sesizofuna ingxenye yale triangle. Lana kuzoba ngu-sin. Uma kuwu-sin, ngizohamba ngiyombhala kule ngxenye le enye lo sin wethu, sizame ukumxazulula ukuze sithole lokhu okufunekayo. La ngizohamba ngiye phansi ngiyobhala usin lo esimfunayo wale ngxenye le enye. Leyo ngxenye sizothi ngu-y. Sizothi y is equals to lo 5 lo ngeqisa 5 ka-sin ka-15 degrees. Bese uma sengiqedile ukwenza kanjalo ngizothi sin ka-15 degrees is equals to lo y lo ongaphansi kuka-5. Bese la uma sengiqedile ukwenza kanjalo ngizozama ukuthi ingxenye nengxenye ngiyiphinde ngo-5 sithole lokhu okulandelayo. La sizothola lokhu engizokubhala uma sifuna lebanga leli esithe salahleka kulo, leli ka-A ukuya ku-B. Silahlekile sayale phezulu ekubithe kwaba u-15 degrees. La uma sengiqhubeka-ke ngizothola lokhu okulandelayo. Sizothi ngu-z wethu la. U-z wethu is equal to 10. Ngizomsusa ngo-x. Bese ngizothi-ke u-10 is equals to 10. Ngimsusa ngalo 5 cos ka-15 degrees. Ngimsusa nalo 5 cos ka-15 degrees. Sesizogxila kulenye ingxenye yesokudla i-Pythagorean. Sizothi ngu-m lona ophezulu. Sombhala kube ngu-m. Uma sesiqedile ukwenza kanjalo, njengoba ngithe sizothi u-m sizozama ukumxazulula lo m wethu lo. Nanto u-m wethu njengoba ngithembisile ukuthi sizombhala nangu m. La sizoqhubeka ngokuthi sithi lokho okulandelayo sothi m squared is equals to lo y wethu lo esithole 5 sin ka-15 degrees, 5 sin lo ka-15 degrees. Bese ngizoba no-squared engizomhlanganisa nalo zoti wethu esithe samthola ka-10 msusa ngo-5 cos 15 degrees. Sibe la no 10 susa ngo-5 cos
15 degrees. La nangisquare lona u10 ngithola lo u100. Nizobona nje nasiqhubeka ngalesibaloke sethu, ngicela ukudweba ngivalile ingxenye le enye sokwazi ukuthi sigxile ngapha singaphazamiseki ile ngxenye le enye. Lesibalo sethu lesi ngizoqhubeka kanjena ngaso. Ngizothi 25 lo ka5 squared kanye nosin sesinosin squared lana ono 15 degrees. Engimhlanganisa lo 10 lo uma ayi squared unginika 100. Ngishilo ekuqaleni ngizomhlanganisa no100 ngizomsusa nomunye 100. Bese ngizothi cos ka15 degrees. Bese sizomhlanganisa ngalo 25 ka cos squared 15 degrees. Nangisquare lana u10 ngithole 100. Ningadideki, ngithole 100 bese ngafuna omunye 100 ukuthi ngizosusa lo 100 lo esithe sanikezwa wona. Esibalweni sethu la ekugcineni ngibe ngaba no plus 25 ka cos squared ka 15 degrees. La sizochubeka kanjena noma isikhathi sethu sesesincane, kodwa la sizothi 25 ka sin ka 15 degrees ngimhlanganisa no cos ka squared ka 15 degrees lo esigcine ngayo cos sesihlanganise nalo sin lo. Bese la ngivala ibracket lethu. Uma sengivale ibracket lethu la eceleni ngizohlanganisa lokhu 100 ngimsusa nalo 100 engimfakile ono cos ka 15 squared la uma sibukisisa lokhu engifake kuma bracket lo sin squared ka 15 kanye no cos squared ka 15 uma sibuyela emthethweni wama trigonometry lokho kunginika u1. Sizoqhubeka ngayo kule video le elandelayo ngoba manje asisenaso isikhathi. Ngiyathemba niyakubonile.